Sino Deacon Nyatsikazi la sakwamukela Deacon Nyatsikazi kwiCatholica podcast. Mhlambe nje ngamafuphi bungasichazela ukuthi ke uzizwa unjani namhlanje nokuthi ke kade kwenzakalani. Oqala nje ngifisa ukuthi ngibonge kakhulu. Ngiyajabula kakhulu ngizwa ngithokozile ukumenywa emishini yami eSentwendolini la engizalwa khona ekhaya. Ngijabulile nje kahle namhlanje bebezongibungaza la kaSanti bezongijabulela bengipha izipho ezinhle futhi engiyithokozele kakhulu, so bazongigubha njengomdikoni omusha. Yes, sibonga kakhulu impela sibonile injabulo nezipho einhlobonhlobo and le ndlela kuwena isibe inde kakhulu ngoba ngiyacabanga ukuthi ke naqala nawufunda lapha eLesotho emva kwalokho kwaba khona iCovid kwacaca ukuthi kumele nimuvele eSt John Vianney nakhona futhi ke kwaedeka iminyaka eminingi. Ngiyakhumbula ukuthi ke kwaba khona nalokho ukuthi ukudikibala kodwa waqhubeka nendlela. Mhlambe ungase uyiqale nje lapha nisaseLesotho amazwi okubonga mhlawumbe abantu awunabo and then kube ileyo period leyo yesiphithiphithi up until uziyofika eJohn Vianney. Ya ngifisa ukubonga kakhulu ama-formator aseLesotho ngokungifundisa ama-lectures akhona ngokungifundisa. So ngifunde into eziningi nje eLesotho futhi ngiyafisa ukuthi ngibonge because ikakhulukazi ngifunde ne-language ngahamba la ngingakwazi ngisho ukuthi dumela. Ngingakwazi ngisho ukuthi dumela. Ngafike ngafunda iSotho, so ngiyabonga ngalokho bangifundisa iSotho. Ngaqhubeka ngahlala eLesotho ngaze ngaqeda iphilosophy khona. Mangiqeda iphilosophy kwayindaba ukuthi ke kuba khona iCovid yaphazamisa izinto safunda online. Semasifunda online umuntu wayesebuyelile ngala eSouth Africa ngoba sasisaba ukuvaleleka ngale kwi-border gate yangale eLesotho. So umbishop ke wasibuyisa wathi asibuyeni sahlala ke ngala emakhaya kodwa siqhubeka sifunda online. Mangiqeda ukufunda online sathola ukuthi idiocese siyashintsha sekufanele sibele Lesotho idiocese iyashintsha kunabanye abafundisi abahamba ke baye eZambia. Mina ngase ngiqhubeka ke eJohn Vianney sengePitoli. Mangifika ePitoli ngafika ama-modules njobosho nje ukuthi ngathi ukudelaya kancane. Ngafika ama-modules aseLesotho nawaseJohn Vianney engafani, so ngase ngibuyela ka first year utheology ngaqala phansi khona. Hayi kodwa siyabonga iperseverance. Mhlawumbe ke ukusho amazwi amancane nje ngeSotho ubuliso ndate ngale eLesotho babulisa ukuthi ke sukulesi stage manje. Wontate ke dumelang montate le kae. Ke thabile haholo tsatsing la kajeno ke re ke a leboha haholo lona ka hore le ntshute kapa le nrute Sesotho hona jare le a utla le nna hore ntse ke leka ke a zama. Ke a leboha haholo Modimo wa lehlohonolofatse mme a lise bophelong bo sa feleng. Danke maplazi tuka tumelo shikwe may his soul rest in peace ntwana yami. Sehla fana sehla maganelo kaofela sebele bofata kaofela bona. Danke. Hayi Nyatsikazi mhlambe kumuntu osahamba le ndlela ngoba hopefully njengoba usumdikoni sekusele kancane ngokuvuma kwambishophi nangokulunga kwezinto. Mhlambe ke amazwi kubanye abafowenu eninabo kade nigcotshela ubudikoni nalabo abasanda kugcotshwa nje amazwi okuvala. Ngifisa ukuthi bafowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu kakhulu abade sigcotshwa nabo besibambisene kakhulu ukukhulisana. Mengabe ukukhona mhlawumbe ubona ukuthi usethe ukuphuma kancane endleleni, so abafowethu laba besiyimbumba bakwazi ukuthi sikhulisane bakukhulise bakutshela ukuthi no indlela ihambi la. So ngiyabonga kakhulu nakubafowethu, ngiyabonga siphasane kahle nabadikoni kakhulu nabadikoni ade ngifunda nabo ka besiyinto eyodwa kakhulu nabadikoni labantu bengisifunda eklasini elilodwa nabo, so sibe yimbumba nabafowethu sazwana kahle futhi namanje sisazwana nje kahle nabafowethu. Ngiyakubonga lokho, ngiyabonga nje mfowethu. Amazwi akho okuvalayo kumakhola wonke akaSanti imessage yakho.
makholwa kaSanti ngifisa ukuthi ngibonga kona wonke umuntu ofikile wazongisupporta. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga nje kubona bonke abantu bakaSanti ngokukhombisa uthando olungaka kumina. Ngiyabonga nje, angazi nanokuthi ngingathini, ngishocked, ngiphelelwa amazwi, kodwa nje ukubonga, ngifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu kubantu bakaSanti. Ngiyabonga. Mfowethu Nyathika, siyabonga kakhulu. Ngithemba ukuthi imedali yakho yekhwezi isakhona. Yes, isakhona imedali yami yekhwezi. Ngigacile nje impela lapha, ikhona imedali yami yekhwezi. Hayi, siyabonga. Thank you.